Ey'ngane zakwethu kunodaba olubuhlungu kakhulu engike ngakhuluma ngalo, engike ngalibhala empeleni lapha ephejini lethu eMsimenzisto Media lapha kuFacebook. Kunosisi wasemzimkhulu, inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu ngalo yasisi. Into una 27 manje, akanayo ingane. Lo sisi usegoli ngokutohoza. Inhliziyo yami ibuhlungu kakhulu, ngiyabona nje mangikhuluma ngalo ngiyeza ukuthi angibibikho right ngoba ngisanda kuthola uqulekile lo sisi. Ngithole imessage ngomngani wakhe, in fact ngecolleague yakhe asebenza nayo, okuyiyona owayexoxela lolu daba, waze washo ukuthi ukhuluma, kushuthi siyakhuluma mina naye ngokuthi abikele umama wakhe. Kunento eyenzakalayo ey'ndaweni zasemakhaya abazali bengayiboni, lento ey'ngane zandawonye. Ngiyacela ukuthi noma kuthiwa ingane izalwa uwe zonke, ikakhulukazi futhi kule mizi emikhulu, uthola ukuthi kunoma mncane noma mdala, uma kunengane yakho yomfana ezwana nengane yentombazane, ezwana nengane encane yentombazane, noma abe umshana noma abe yini, kodwa ukuzwana kwabo mase kuclose kakhulu, ikhuze leyo nto. Asiyikhuze leyo nto bazali, ngoba sekukaningana uthola ukuthi ingane encane ilalwa umalume wayo or ilalwa ubhuti wayo abazalwa ubaba yedwa naye. Asiyikhuzeni leyo nto, ngoba iy'ngane noma zingafundiswa ey'koleni ukuthi uma kukhona umuntu omdala okuthinta la nala nala uboshwa. Ingane incane mayisikuyatshelwa yakhishwela ummese wathi umuntu umuke wathi ngizokwaza ngokubulala, ivele ithule ingane. Ivele ithule. Yazi kunosisi wasemzimkhulu, mncane lo sisi, usiyatohoza eGoli, usebenza khona. Wadliwe ngulo ubhuti wakhe, ubhuti ozalwa umamkhulu wakhe, wamdlwengula kaningana lo sisi. Uthi wayezwana kakhulu nalo bhuti wakhe. Lo bhuti wakhe wayemthanda nje, uzalwa umamkhulu kodwa bahlala ngoba umamkhulu engasekho, bahlala emzini owodwa. Uthi lo sisi, ithi ke lentokazi, uthi lo sisi omncane wayehlale ubhuti wakhe nje makuthiwa angithi uyabona emakhaya izindlu zorondo, izindlu zabafana ibalapha egcineni, thothi lapha egcineni or ingemuva lapha ngenhle. Uthi njalo nje uma kufanele kushanelwe endlini yakhe lo bhuti uthi lo sisi wayebiza mina, noma afuna ngimwashele, engikhonzile nje ngisho efuna mncane lo sisi, wayesemncane na around from 11 years, 12. That was 2006. Uthi lo sisi ubhuti wakhe lo wayemthanda ngisho ngabe uthiwa uyasitolo, evele ethi asambeni sibanibani sesitolo. Yabo, asambeni sibanibani sesitolo. Hamba ungiklinele endlini yami, hamba wenza ukuthi, yabona, hamba wenza ukuthi, hamba wenza ukuthi, yabona nje. Uthi nami nje ngase ngazi mangibuye esikoleni, ngazi nje ukuthi umuntu engizohamba naye ubhuti, umuntu engizohamba naye sizoya esitolo, futhi sike sihambe ngize ngibuye sekumnyama nje sihambe. Engikhonzile ubhuti ozalwa umamkhulu. Uthi ke ngelinye ilanga, ithi lengane ngelinye ilanga eqala ukuyidlwengula ubhuti wayo, khuluma ngobhuti wayo, usekhona namanje. Ithi ke lentokazi ngelinye ilanga eqala ukuyidlwengula lo bhuti, wavele babe esitolo sekuntambama nje, wathi ngiphekezela sesitolo beyothenga, ngazi noma babothenga ama chips noma babothenga ini. Uthi sathi
uthi khona umuzi ongahlali umuntu before ufika esitolo mawusuka kubo lo sisi, before ufika esitolo khona umuzi abawudlulayo ongasahlali umuntu. Uyabona nje sekumile notshani sekunezihlahla umuzi nje ungahlali umuntu, uyabona izindlu zakhona seziyawe ezinye. Ithi le ntokazi wavela wathi ubhuti wayigaxa ubhaka, ubhuti uthi wayijwayela ukugaxa nje ubhaka. Uthi wavele wathi asingene la kulo muzi ngifuna ukubona ukuthi khonani. Ithi le ngane ngathi mina awulapha bhuti mhlambe kunezibhoki nje or kunani. Wathi asingene ngifuna ukubona ukuthi khonani. Uthi-ke nami uthi le ntombazane nami ngangena phela ungikhonzile ubhuti kakhulu, ungikhonzile hayi indaba yokudlala. Uthi nami ngangena sathi masingena sasizingena kwenye indlu nje engasahlali umuntu. Uthi masifika kule ndlu ithi le ngane vele eme ubhuti wami bese ngiphenduka engibheka bese ethi umuhle uyezwa. Ithi le shuthi nje uthi lo sisi kwamthusa nje lo kwasho ukuthi useyingane. Uyabona nje waxakeka ukuthi uthi wayesembamba amathanga njengoba bemile nje wambamba amathanga. Uthi lona uthi le ntokazi ngase ngisaba, yabona ngasaba ukuthi manje uthi wayese khona lapho wathi hayi ngifuna ngifuna ukufundisa yona, yabo ngoba umuhle nje khonto engifuna ukufundisa yona. Ithi wathi esuka ubhuti wayo wakhipha isitho sakhe sangasese wathi ayisibambe lengane. Ubaba uyedwa ubaba laba bantu, ubhuti uzalo umamdala, yona lengane ezalo umamncane, kodwa umamdala uswashona nje ngoba nawo lengane ayimazi futhi washona semncane, ayimazi umamdala. So ubhuti uhlala nabo, kodwa unokuye ekhaya konina lo bhuti futhi isikhathi esiningi. Ithi-ke le ntokazi ya mayithi ayibambe isitho sangasese isabe yona, uyabona ixakeke ukuthi awubhuti wenza ivele isabe. Ithi besithi ngeke ngiyenze leyo nto, evele ekhipha ubhaka lo, ekhipha umese kulo bhaka, evele ethi nje uma uke wakhuluma lento engizoyenza kuwe ngizokubulala, uyawubo umese. Ithi le ngane ngivele ngikhale kodwa ngikhalize ungalikhiphi, ngoba wathi nje mukwakhala nje uthi vele ngikhale kodwa izwi ngalikhiphi. Uthi bese yamkhumula lo bhuti uthi le ngane wangikhumula wase ekhumula naye wangidlwengula kubuhlungu. Uthi ngakhala ke waqeda lapho okubhaka wakhipha ithawula, khona ithawula eliphethe kubhakwa lendlala. Wasuke wangidlwengula ke lapho wangikhumula ngilalisa phansi wangidlwengula, ngimncane phela mdala yena. Ithi wangidlwengula wathi mase eqedile wathatha ithawula leli wangisula ngalo, wangisula walifaka kubhaka. Sasisihamba ke sisiye ekhaya, sangabe sangisho esitolo lapho. Uthi masifike ekhaya, ithi le ngane ke sasibaningi ekhaya, so nje umuntu mayengekho kwakunganakeki. Uthi masifike ekhaya wavele wathi ubhuti angihambe ngiyolala uzongilethela ukudla. Ithi vele wayengilethela ukudla nje ngesikhathi engakangidlwengula, wayenokungilethela ukudla ethi uzongiphakela, yabona uzongenzela ukuthi angihambe ngiyoklina endlini yakhe mina, yabona. Ithi ke lengane ngelanga eqala ukungidlwengula sathi masisibuya wathi nje ukwakhuluma nje ngokubulala le ntombazane. Ngithi hayi ngeke ngikhuluma, behambe. Ithi ke le ntombazane ihambe iyongena la abalala khona, ifika ilale yendlala ayilethele ukudla lo bhuti idlile. Mase kuzolalwa vele yona isindlala isilele yona, kulalwe ke bakuvuka ekseni kwangasisi isikole mayivuka ekseni. Ithi kwakubuhlungu, ithi kodwa ayiqinisa ide zihambe uyobona ukuthi khona igazi liphumayo la ngaphansi isule. Ithi ke kwadlula isikhashana waphinde wayidlwengula futhi esendlini yakhe, eseyibizele endlini yakhe kade ethe ayo, uyabona nje mayithi ayoklina endlini, mayinqaba lengane lo bhuti atshena umama umncane
ethi uyabona ke mamncane lengane ayisafuna ungihlonipha, ethethe umamncane ethi hey wena ungani uyazi ubhuti wakho ukukhonze kabi, hamba uyomklinela. Mayiklina anganaki umama, mayiklina ingane iyoshanela eyilandele lo bhuti afika edlwengule. Ithi wakwenza lokho kwaze kwathi ngo-2008 uthi iyakwenza lokho lengane kwaze uthi ngisho esikoleni yayiki mase kuphuma isikole yayiki ihlale ngemuva esikoleni ingafuni ukuye ekhaya ngenxa ukuthi yazi ukuthi mayifika ekhaya ubhuti wayo uzofike ayidlwengule. Ithi yesabu kusho uthi nje iyesaba ngendlela eyisimanga. Kuthe ngo-2008 lo bhuti waboshwa lo bhuti. Kusho ukuthi wayekuhambile wayekhaya konina njengoba ngike ngasho wayehambile ekhaya konina. Udaba lwemzimkhulu lolu uthi lo bhuti wayehambile ekhaya konina kusho ukuthi icala waboshwa esekhaya konina. Ithi ke le ntombazane ngenxa ungazi ukuthi phela uboshelweni nanokuthi kodwa yayizwa abantu abadala ukuthi usibanibani uthi usejele uboshiwe beyombona ejele ngisho umama wakhe umamncane behamba beyombona. Ithi le ntombazane uze wabuya ngo-2013 lo bhuti elokhu ehamba ngo-2008 kusho 2009 10 11 12 13 ayazi ukuthi wayenzeni. Ithi mayibuya ngo-2013 ibisifunda i-high school yona. So mayibuya lo bhuti ngo-2013 waphinde wafuna futhi ukuyidlwengula lengane. Ithi ke ngenqaba-ke lapho nganqaba lapho. Ithi kanti njengoba efuna ukuyidlwengula nje kwase kukhona umzala owathi mayifunda i-high school, umzala wayo othi mayifunda i-high school yayikude i-high school ngawubuka lo mzala wayesezohlaliswa la ekhaya. Ithi le ntombazane ngase ngihlale ngihamba nalo mzala akuyintombazane. So ngase ngihlale singihamba nalo mzala ubhuti ke ngasalithola ithuba ngisho kuthiwa ngiyoklina endlini nakhe ngangasafuni kodwa ngigcine ngiya kodwa mayifuna ukudlwengula ngivele nginqabe. Noma ngiye nomzala ngiyoklina endlini yakhe nomzala. So ithi ke le ntokazi yazi yalanyulela ukuthi iqeda isikole ihambe yofunda. Mayifunda yayingasabuye ekhaya. Uthi yayibuya ngoba nakhona yayiphoqa ukuthi eMares babexoshwa. Ngikhuluma ngomuntu oqala ukusebenza ufuthe mayifunda wayeseyosebenza eGoli. Namanje lolu udaba la last week. Udaba la last week. Lo sisime ngifonela mayengibhalela ku WhatsApp uthi uyangilandela kakhulu ku Transformation Live naku Facebook. Umbhalela ku Facebook uthi ucela ukuthola inamba kaMenzisto sengiyamnikeza ku inbox. Usiyangibhalela ukuthi kunento acela ukuyikhuluma nami kodwa lento akaze ayikhulume namuntu. Wayikhuluma kuphela nentombazane yomngani wakhe asebenza naye. Ayibese yangilandisa ukuthi wadlwengulwa ubhuti wakhe esemncane njengoba ade ngilanda nje. Into eyenzekile lo sisi usezowadlwengulwa futhi usezowadlwengulwa kathathu. Uthema isese tertiary esese inyuvesi kwathi ngelinye ilanga kunizulu esuka ecampusini eya endlini eya eRes. Uthi wa requesta wayihlala emqashweni nowayihlala eRes. Uthi wa request esuka ecampusini ebusuku lini izulu wa request uthi wathi uyangena nje wathi uyangena kwi-meter tax lezi imoto erequestwayo. Uthi yavela imoto udriver washawa wachitha wangaya lapha engihanga khona wazi wedlulwayo olwandle iRes iseduze kolwandle. Uthi wafika olwandle wangikhomba ngesibhamu wangidlwengula. Kutheke ngo-2020 nje kuzoba neCovid esetohoza ke lo sisi ebese sebenza ube seqedile ukufunda eseGoli endlini la aqashe kuyona. Wavela kungenelwa ngabantu abathathu bamdlwengula uthi bamdlwengula wazwaquleka ngoba uthi yena waphaphama sengasekho umuntu endlini. Bamphinda futhi okwesithathu
kusho ubhuti wakhe lo waphinda angazi ke lento noma isinyama lesokudlwengula noma ibhadi lokudlwengula leli walifake lo ubhuti wakhe yini noma into kanjani. Kodwa nje useze wadlwengulwa kathathu. Kwamtshena kunina kulokhu. Wamtshena unina kulokhu kudlwengula kodwa kukaBhuti wangakusho nje isihlobo sidala. So ke ngithe mangikhuluma naye wakhala inyembezi. Ingane esencane ina 27 ayinangisho ingane. Ithi namanje ngisho umuntu ethandana naye mabeke balala nje evele behlukana. Ivele ingabe samfuna ithi sengathi ingathandana nomuntu kuphela kungenziwa lutho. Uyabo. Okwengane kakazi indaba kusho ukuthi akaqondana. Kodwa nje ithi mayike yathandana nomuntu ivele ifise ngazi ukuthi mabeke balala ithi ivele ifise sengathi bengavele behlukana. So ke mangimbuza ukuthi yini yenza ukuthi umama wakho ungamtsheli. Ithi yabo njengoba disikhuluma ekhaya igcine ngoJune ekhaya kubo emzimkhulu. Igcine ngoJune lo esuka kuwona. Njengoba ibigcine ngoJune nje ibigcine ngoJune wa next year ekhaya. Umama wayo uke ithi umama wayo mayithi ayibuye ekhaya iyayithi iyasebenza uyabona. Ithi izobona noma ibuye ithi ayinamali ethi umama wakho ngizokufaka ayifakele umama wayo imali bese ithi hayi manje ngisho kunomncwabo. Ithi ayibuyi ngisho kunomncwabo ngoba ubhuti wayo ukhona. Ithi ayibuyi ngisho kunomncwabo. Enye into ithi ke ngesikhathi ubhuti wayebuya ejele yona sifunde high school esefuna ukuyidlungula yenqaba. Uthi lo bhuti wathi unqaba nani lento engayisebenzisa ngani lento yakho ngayisebenzisa usemncane wena. Yini manje usunqaba manje ngoba lento ngayisebenzisa usemncane. Njengamanje ke usisi lo ngakhulumane ke ngamcela ukuthi akatshela umama wakhe. Akamtshela uyazi ukuthi umama wakhe uthi lo sisi uma wakhe bethi mayimncenga ngoba umama wakhe kukhona into ebeyisola ukuthi yini ingane yami engabuye ekhaya ngoba iyatohoza phela ukubuya nje ekhaya ingabuyi. Uthi ubezethu umama wakhe uyazi nje njoba kuzobe kungama holiday kuzobe kukhona nosibanibani besho lo bhuti. Ithi lengane ngake ngamtshela umama ukuthi mhlambe njalo lo sibanibani uthi uzobe khona engajabulela ukungibona mhlambe uye oyisizathu sokuthi ngingeze ekhaya. Ithi ngasho kanje kodwa umama wanganginaka lokho. So ke ngibe sengicela ukuthi ayikhulume nonina. Yakhuluma ke nonina yangisendela ama screenshot ngoba ngathi ngicela iproof yokuthi ukhulumile noma wakho. Ngicela nje iproof angazi ngizoyithola kanjani kodwa ngicela iproof ukuthi ukhulumile noma wakho. Nangampela yawasenda ama voice note ngeze ukuthi hayi ikhulumile naye kodwa yakhuluma ngephone call ama voice note nje ukuthi esesho kunini ukuthi hey ngane ngoba uthi ngesikhathi emtshena ithi lentokazi ngesikhathi imtshena unina imchazela ukuthi mama njengoba yakhala Nkosi yami nami ngikhuluma nawe yakhala isikhathi eside ngoba ithi lento ayingazange ikhulume namuntu ngaphandle kukamngani lo esebenza naye. So ke yakhala nje isikhathi eside impela. Ngase ngithi ayimtshela umama wayo. Thema simtshenile ke esesho umama wayo ukuthi akukodwa ngisho ngane nami sebekhuluma ke ku WhatsApp yasingisendela kama voice note izama ukuprove ukuthi ngempela ikhulumile nonini. Mase ngibuza ukuthi umama wakho ukukholiwe yini. Ithi hayi ungikholiwe ngoba umama wayesebona before ngiqede esikoleni. Umama wayesebona ukuthi angisamfuni ubhuti angisahambi naye. Angisamfuni nje uthi naye lo mama wakwasola ukuthi kushuthi khona into eyenzekile kodwa wangasho lutho. Yabazi ke abanye omama abasheshu yabo. So ke emva kwalapho lo sisi ubese ekhuluma ke nabo kushuthi umama wasetshena ke nabanye kwathiwa izokhulunywa lethu nje kumndeni. Ngabhala nje ku Facebook abanye bethi akaboshwe and uyadeserve ukuboshwa lo yabhuti. Wayo lengane uyadeserve ukuboshwa ngoba ithi lengane uhlezi nje akusiye nomuntu ohambayo efuna amatoho mayisuke ngekho lapha ekhaya usuke sekhaya kunini.
kodwa futhi nasekhawunini akasejwayele kakhulu ngoba icala lila iboshelwe lona njengoba lokho ehamba ngo-2008 waze kubuya ngabo-2013 ngathi lenzeka ngapha ekhawunini. So-ke ngithole nje umlayezo ngomngani lo esebenza naye le ntombazane ukuthi isesibhedlela, ngicabanga ukuthi isesibhedlela njengoba sikhuluma. Ngicabanga ukuthi isesibhedlela njengoba ikhuluma, engazi ukuthi vele yaqoqa kusho ukuthi lento ngoba ngayizwa nami emva kokuthi simtshelile unina last week. Uyabona nje bivele ngathi iyakhala mawukathi nje ngimbuza ukuthi sekunjani, yabo. Kanti emsebenzini ngathi lo sisi lo kuyiyena eyamxoxela ngoba yathi njengoba ixoxela mina nje isaxoxele lo yasisi umngani naye emsebenzini. Emakhaya nje akekho umuntu oyaziyo lento. But ithe mesibaxoxela nabanye osisibayo ke umama waye setshena abanye osisibayo sebefona akabanye ukuthi hawu thule nendaba engaka. Base-ke ikwazi ukuthi iyaxoxa nabo kodwa kwayilimaza ngoba yasho kumina ukuthi kuyayilimaza kakhulu. Kuyayilimaza kakhulu. So-ke ngigcine sesibhedlela. Mina ngithintwa ke ilo sisi osegoli osebenza naye lengane. Uyangibhalela ku WhatsApp ukuthi yazi ngicabanga ukuthi wena uMC Menzisto usibanibani ufolile la emsebenzini, uwile ufaintile la emsebenzini, bamphuthumise esibhedlela use-ICU. So ngicela ungiphe inamba kama wakhe. Ngiyamtshena ukuthi mina inamba kama wakhe anginayo kodwa ubengiforwardela i-screenshot yazi ke ayiveli inamba umuntu maye ikuforwardela i-screenshot senamba eseyiviwe. Ngamtshena lo sisi ukuthi inamba kama wakhe anginayo ngoba wayengithumelela ama-voice note nje mina nama-screenshots. So i-screenshot sengxoxo yomuntu onenamba eseyiviwe kuvele igama ukuthi mama lapha ayiveli inamba. So-ke ngigcineke lo sisi ethu sethola u-anti ucommunicator nabo. So ibuhlungu le yanto yaleyanga ibuhlungu ngoba kulokhu kudlwengulwa okunye okuthathu emva kokuthi kade dlwengulwa ubhuti. Kushuthi lento yavele yaba umkhokha. Angazi kushuthi kwavele kwaba yibhadi nje angazi. So-ke ngiyayikhuza kakhulu lento ukuthi umuntu omdala esondelana nengane encane noma bekuthiwa bandawonye. Yabona nje lapha ngakithi ngeke ngafika khona omnye ubaba nje ngizothi ubaba ehlala nengane yakhe yentombazane egcekeni bobabili nje uyizala entombini lengane. Ngafike ngabuza ukuthi uhlala nobani usibanibani, bathi uhlala nengane yakhe isikhulile nje sekuyintombi ifunda ungane umfuna grade 11 nini uhlala nengane. Ngathi nje wo ayiphele lento. Ngathi nje angithi ke emakhaya kwesinye isikhathi uma ukhuluma into enjalo bevele bethi uwo nomqondo ongcolile. Mawuthi wena uyazi lento akufanele ngabiyenza. Ngafike ngakhuza ngathi hey lo akakwazi lokuhlala nengane yakhe la ekhaya bobabili nje kuphela. Ilalaphi ingane ilala emxhasweni nayo ilala emxhasweni ekamela. Ngathi hayi akukwazi kwenza. Bathi abanye nje abafowethu engangikhuluma kubona bathi hawu wena nje usunomqondo obuboshwa yini nje umuntu engayenzana ingane yakhe. Ngathi niyeni sikhuluma ngomuntu ongenantombi la. Lo muntu ohlezi la nengane yakhe sikhuluma ngomuntu ongenantombi. Akube nentombi noma kube nomuntu osifazane bese bakhona ke. Kodwa nje manje ingane ayisuke la. Ayihlale noma kuphi kodwa ayisuke la. At least ingalali ke ingeze izomphekela futhi ingezi yodwa. Hawu uzoyenzana umuntu ingane yakhe. Ngathi hey uma nje umuntu wesilisa nasekhakini nasendaweni ngakini uma kukhona umuntu wesilisa ozwana kakhulu noma abingane yakhe ozwana ngendlela ezibe ngaphezulu kokuzwana lokho esikwaziyo. Phela siyabaza ubaba nengane yakhe, father and daughter, ukuthi i-relationship yabo ufuna ibe kanjani, ufune igcine kuphi. Please mina ejele bengihlala nezinsizwa ezadlwengulwa izingane zazo. Omunye wadlwengula imshana, omunye wadlwengula ingane kabhuti wakhe, omunye wadlwengula uyabo. So please uma nje kukhona ingane entombazane ena 8 years 9 years ezwana nomalume wayo
ona 30 ona 27 bezwane ngalendlela ukuthi baze behambe ngisho nini kancancane ubiza ingane encane uhamba nayo. Ningakuvumi lokho. Ningakuvumi noma abe kuthiwa kusegcekeni. Ningakuvumi lokho. Mhlawumbe abanye bazothatha kancane lento engiyishoyo. Kodwa ezinye zeindaba ziningi indaba esinazo sithola nje ubusuku kusekuseni sinenqwaba yeindaba ezikhona abantu besifonela besho ukuthi uyazi phela lolu ngoba indaba esikhuluma ezinye njoba silapha nje njoba sikhuluma la khona olunye udaba olukhandekayo somewhere, khona umuntu ongena enkingeni somewhere. Mhlawumbe uyothi naye mayise reach out kuthina mase likhuluma lolu daba uthola ukuthi uyifana nolunye lukwelenzeka komunye omlandeli wethu la ku Transformation Live, uyabona. So ke ngiyayikhuza ke leyo yokuzwana komuntu wesilisa omdala egcekeni ezwane nengane. Please inqamule nje lo relationship, nimtshene lo muntu wesilisa ukuthi hey kusho mina ngithiya nje akayekuzwana naleyo ngane, akazwane nontanga yakhe. Ingane noma umshana wakho noma ubani umuntu wesilisa nje ithande ngalulu uthando luka ingaze kube extra akungenzeki into enjalo. Bengihlala nezinsizwa mina eyiboshelwa amacala njalo, hayi ukuthi mhlawumbe zimbalwa inqwaba, ngikhuluma ngenqwaba yezinsizwa ebeziboshelwa amacala okudlwengula abashana. Omunye uthothi udlwengule, uyazi ukuthi ngathi ngise Fryhead 2012 unensizwa kwangiyasenquthu le nsizwa iyayiboshela ukudlwengula ingane yayo. Angazi noma kodwa ingane ezalwa unkosikazi wakhe kodwa kusho ukuthi ingane ayifice ingodosi, lengane ayifica ina ingodosi kodwa incane wayidlwengula. So ke iboshwa ngokubhuqana kwazo ke seziyambuza ke zithi angithi iboshwa amazuzazi ukuthi wadlwengula ingane encane, ziyakutshela nje zithi awu wahlala sibanibani hey kazi kube lenga yabo zibhuqe nje ngecala walenza. So bayambuza ke lo baba, ngeke ngisisho isibongo sakhe, wasenquthu sisinaye Fryhead. Bambuza hawu hey sibanibani, ungathini nje mungahle uzokuthiwa ingane yakho angithi phela iboshwa zinokuthi mina ngubaba kabani. Imvamisa nje manihlezi endlini ejele kuyazi ukuthi ubaba kaSibanibani lo, ubaba kaSibanibani lo, ubaba kaSibanibani lo. Uthola kwesinye isikhathi lo baba kaSibanibani sesimbiza nje ngokuthi ubaba kaSibanibani sesake sayibona ingane yakhe evisithini izomvisita, yabo. Hayi mina ngubaba kaSibanibani, yabo. So zimbuze ke iboshwa lo baba ukuthi manje ungathi nje mathiwa ingane yakho lo ithanda kakhulu uSibanibani thiwa idlwenguliwe. Bambuza ngoba bayazi ukuthi wadlwengula ingane encane okufana nokuthi kwakuyingane yakhe ngoba ingane engodusi. Uthi ke hayi phela makudlukati kuyobe kudlwengulwe mina ni kusho yena, akuyobe kudlwengulwe mina no phela kuyobe kudlwengulwe yona, uyabona. So akuyona impendulo leyo ubungayilindela kumuntu omdala. So ngiyayikhuza leyo nto. Udaba lolusisi ngithema ngilikhuluma mangikhuluma naye nami ngezwa ngifikelwa zinyembezi ngenxa yengane, indlela ingane ehlukumezeke ngayo. 27 years ithi ayisayi ngisho ekhaya, lokho igcine ngoJune. Njobe ibigcine ngoJune nje wakulonyaka lo June esisuka kuwona, yaye kade igcine ngoJune last year ukuyeka ayi ngisho kuDecember. Nakhona ithi yaya ngoba kwakushonwe emndenini ngqongqo emndenini wayo. Ayi ngisho kunani, ngisho kunomcimbi kunani ayi. Ngoba ithi yagcina isinde enga nje nawo umuntu osegcekeni. Khani ikhuluma manje leyo nto. Into eyaqala ukwenza ngo2006. Khani ikhuluma manje leyo nto. So ibhlungu kakhulu indaba kaSisi. Kodwa ke ngiyethemba ukuthi uzoba right, uzoba ngcono. Ngiyaphinda sengigcizelele ukugcina. Uma kunomuntu wesilisa ekhagini othanda ingane yakhe noma ingane umshana noma abe yini, ngabe ingane kabhuti wakhe, ayithande ngendlela
esidlulele kangangokuthi nani seniyabona nje egcekeni ukuthi hayi lo muntu lo ingane yakhe noma umshana wakhe noma ingane kabhuti wakhe noma ingane kabani wase ithanda kanga ezihambe nayo sithele indawo eziyekude nje nayo nasekhaya nje kushawu 7 akekho uhambe nayo leyo ngane. Please cut that relationship off. Thank you.